Kunengxenye yosomabhizinisi base-South Africa sebeveze okukhulu ukukhathazeka ngokuthi uhulumeni akabaxhase emabhizinisini abo ukuthi athuthuke. Abe 28 Hour News bakhulume nomunye walabo somabhizinisi obeke kanjena. Cha, nathi sisaziveza ukukhala kwethu emphakathini. Yabona nje thina njengabantu abanamamoshwari besiyenza imali. Besinqaba singcwabe ngisho nangoLesithathu. Manje nje hayi. Uyazi kuke kuphele nje isonto lokho uthola ukuthi usadayisa ama-casket amabili. Kanti thina beshaya nga-20 nga-30 ibhizinisi lihamba buka nje manje. Buka ama-fridge empty akho client engenayo. Siyacela abantu umphakathi ukuthi usilekelele. Usisize ngokuthi nathi ibhizinisi lethu liqhubeke lihambe phambili ngoba manje nakuphela siyayikhokha i-tax siyadinga ukuthi umphakathi usilekelele ngokusisiza ukuthi sihlale sinama client sihlale sinama customer every week ngoba mesinganama customer benze njani ke labantu abasebenza kuthina sibaqoshe bahlali bangasebenzi. Uhulumeni akayingenelele lento ngempela bagqugquzela abantu ukuthi cha nale business yethu ibalekile ngoba mengathiwa kuvalwa amamoshwari manje South Africa kanjani kodwa ngiyesiqhubeke kanjena ngiyesiqhubeke siwavulile amamoshwari ethu kubena ama client singawatholi. Uhulumeni akayingenelele lento ngeke uhulumeni okungenani usungacela noma befundiseke bahlale bezenza imanga laphambi kwethu ubacela ukuthi basithandazele nathi ukuthi ibhizinisi lethu lamamoshwari liqhubeke lihambe kahle. Babukele isiphinde sihlangane futhi nxa ihora elilandelayo lapho siyobe siniphathele zona ezimanqampunqampu.